Kuphinde kuphi la ufike khona lo mbuso njengamanje ukubingelela uyena uMathindi wacebisa njengoba kanza ukuthi sikulethela zishisa zinje ngicela ukuthi wenze sure ukuthi uyasubscribe uyalike kuze njalo mase kufakela hamba phambili kube wena oqala uthola notification kanza kwethu namhlanje kuhlwa nje sikufikela nezindaba ezimnandi sikwethulela izindaba ezimnandi ekuyizona esiphiwe indlamlenze lapha ke uKhuzani umfoka Mpungose uthi ke sizwe sakithi ngomhla ka-15 2025 kuzobe kungena umakoti oqala emzini kababa umbhidlango wokuvusa imizi yobaba isiqalile asihlangane khona asifake iposter njengoba uyibona ke ipost lana esithombeni sami ukuthi ke ngempela uthi lapha namhla ka-15 ziyawushaya cha bakhomentile abaculi abakhombisa ukuyithakasela kakhulu lensizwa ekoKhuzani nangoke unjoko ethi nazo kumfana kanti lapha uSlow umtshali insizwa lapha engenamoto ithi awusuka madoda wakhuluma sezwe umzukulu kaKhaxa kalingani endishini kuyoze kulingane amanaphungana siyobe sikhona mpema cha baphawulile abanye njengoba ke abalandeli abaningi bethi khuba wathi ke usanele nelo lapha ke Pain went straight to Sibumbu Skamahu FC bakithi cha ayiyaza nenhlamba ke lamagama hey bakithi uthi ke uzalo dlaba lapha futhi bakithi ngani zakwethu ama-comment amaningi njengoba nazi ukuthi ke ey'ntweni ey'ningi kusuke kuwukuthi ngempela abantu basuke bethu enhlamba noma basuke begcona ke omunye uthanda lapha ke usibonelo chest pain straight to Wallace FC ngani zakwethu ngaphandle nje kokuthi ngimoshe isikhathi sakho mina ngicela ukuthi ngizuvo lakho mayelana nalolu daba uyobe ukhona yini amandaba mawukuthi uyobe ukhona shono lapho ukuthi uyobe ukhona emandaba mawukuthi uyobe ungekho uyobe ukuphi abantu kuthulwa umcimbi omkhulu kangaka ngicabanga ukuthi ke insizwa yenze umcimbi ekuyiwona obusulindelwe yinombani kanti futhi obukhulunywa sakudlala nje kuyitshelakala ukuthi ngempela kuyinto engeze ukuthi yenze Khuzani ke sekhombisela ukuthi cha yena uzoyenza futhi umakoti ke uzomveza ndlela ekuyiyona njengoba ke abantu abaningi bephawulile lapha ke ngendaba yakhe uKhuzani ukuthi cha uzojabulisa kakhulu njengoba ke umsizi Mncube ethena kuyaqala nqa endimeni cha ngivumelani ke nomsizi njengoba ke uAli kade shaya nje eganwa ngonyaka odlule bafethu baningi kakhulu abantu abahalalisele Khuzani nathi Guluva TV siyafisa ukuthi sithi halala mfoka Khuba halala Gawozi okwenzile into ke ezojabulisa wena nomndeni wakho kanye nabalandeli futhi ekuyibona abakuthandayo mangabe ke usufike kulesi sigaba sekumele ngempela ukuthi sikuhloniphe lokho mina nawe umlaleli wami ahlangana comment section ungakhohlwa ukusubscribe wenze sure ukuthi uyalike njalo mase kufaka ama video kube wena oqala uthola i notification sibambe la video ngibambe ku video landelayo danko